Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usecabanga ukushiya phansi umculi intaba yase Dubai emva kwenkinga athi uhlangabezana nazo ukhona la emculweni. Uvezeke lokukhathazeka kwakhe khona lapha ekhasini lakhe la WhatsApp. Wathi selokungafika ijozi abantu badlale ngama. Abanye ke bangithembisa amanga, ngisebenza kanzima ngingatholi lutho. Ngisebenze kanzima ngimosha amandla ami ukuze kuzuze abanye abantu. Ngidele konke nginakho ukuze kugcine kuzuze abanye abantu. Wasethi ke angisazimisele ngamane ngiyohlala ekhaya ngingatholi lutho nokuthi ngiphile impilo yamanga. Wasethi ke uma ukuthi angifi ngamane ngihlale ngingenamali njoba ikona okwakungigqugquzela ukuze ngishiye ekhaya ngithi ngiyegole ngiyosebenza. Kodwa ke manje njengoba ngingatholi lutho wathi cha ngamane ngibuyele ekhaya kunokuthi ke ngisebenzele abanye abantu. Ngamane ngiushiye lo mculo. Izona ke izinto bafethu lezi ezivezwe intaba yase Dubai. Abantu sibathuse kakhulu le ndaba, basola ukuthi lensizwa ibhekane nobunzima kanye nokhwanta alala njoba ikhala ekhona lapha ekhasini la WhatsApp ngenkinga ebhekane nazo. Abantu ke bayitshela ukuthi umuntu mabembona enkundleni zokuxhumana njengoba eshana ingoma ezingama hits eziyazithandwa abantu betshela ukuthi konke kuhamba kahle, kanti ke abazi indaba zangaphakathi. Bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba lentaba yase Dubai ukuthi ucabanga ukuthi ngampela ngawushiya umculo noma nje ebezikhulumela. Bafethu ke asiqede khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngithathele ka YouTube sengiphuma kanje ungibambeke evidweni elandelayo.